Sanibonani bakwethu, ngikhuluma noNjabulo. Namhlanje sizopresenta mayelana nelokhuzana nePure Spring. Pure Spring iproject noma indlela entsha yokulokhuza yokuthenga noma yini oyifunayo kodwa futhi uphinde futhi ubuyelwe imali yakho back. Right. Inhloso yami yokuthi ngichaze lapho ukuthi vele since iproject iseyintsha kuzobaluleka ukuthi ihlale kakhulu kuma explanation noma kuma training noma kuma presentations ahlukahlukene sikwazi ukufundisa imiphakathi mayelana neproject enjengalena. Okwesibili kule project futhi enjengalena singasho sithi amabhizinisi amaningi ngisho ngabe yiliphi ibhizinisi olenzayo azokwazi ukuthi aphakame ngendlela eyisimanga ngesizathu esisodwa njengoba sisungule lendlela lena enjengalena yokuthi mawuthengile leyo mali yakho futhi iphinde ibuyele back. Siphinde futhi kube nama products esizokwazi ukwenza mawusuke uwadinga ukwazi ukuthi uwathole uphinde futhi ubuyelwe imali yakho back. Uyabona? Yeah. Before nje ngichaze izinto eziningi ngizothanda nje ukuthi ngilokhuze la singasho sithi disclaimer ukuthi asirani bafowethu ama-investment. Akukho lapho uzothola ukuthi khona uzothola imali yakho manje sikhukhumele, yabona, na ungazi ukuthi ithathwe phi leyo mali. So lezo zinto siyayiqhelelanisa nazo. La we are talking about amabhizinisi ahlukahlukene. So sikhuluma lapha ngabantu okumele bekwazi ukuthi bahlomule kulolu hlobo olunjengalolu. So ngaleyo ndlela that is why ngithe osomabhizinisi, abantu abenza amabhizinisi ngibona nje bezongenelwa ama-customer, a lot wama-customer ngisho ngabe kuthiwa wenza liphi ibhizinisi ngoba ama-customer azobe enamandla. Kahle kahle le project lena i-uplifta wonke umuntu. Wakwakuswapha nje uthola ukuthi for instance ake ngikwenze lebone uthenga ifriji kodwa manje futhi leyo mali leyo iphinde ibuyela kuwena back futhi, uyabona. Kade uthenga ifriji lika 3500 kodwa futhi still leyo mali ibuyela kuwena back, yabo. So usuku uhlakaniphile lapho. So ilokhuzana yethu ibizwa ngePure Spring. Ngingasho nje ngithi futhi njengoba ibizwa nje ngePure Spring bakhona abasunguli bakhona, but mina ngibamele akukhona ukuthi singabaphathi, uyabona. Ya ngizothanda ukuthi ngicacise futhi lokho, but khona abanikazi bakhona esibahlonipha kakhulu nokuthi ke njengoba sithunywe ekuthenini sichaze on behalf of them. So ngaleyo ndlela leyo iPure Spring izobe isebenza kanjalo, right. Ngizocela nje ke sithi ukushare kancane. Ngizocela ke sithi ukushare la. Ngizozama nje ukuthi ngicleane lana, just a minute. Okay. Ngizama ukuthi sishare la. Right. Okay. Mawuzobheka kahle generally wena lo
uzonotice ukuthi wena lo isikhathi esiningi uye uthenge, right? Let's say mhlawumbe uthenga istove mhlawumbe 2 plate mhlawumbe 250, right? Uthenga, let's say uthenga Shoprite, okay? Lapha eShoprite uzofike ukhokhe lo 250, okay? And then emva kwalokho yini ezobe isiyenzeka? Right? Uzobe usuthola lesi stofu sakho, angithi? Uzobe usuthola 2 plate wakho ustofu, okay? Mawusutholile lo 2 plate, then you go back at home, angithi? You go back at home. Right? Uhamba uye ekhaya naso. Okay? So, wena lo khona into ozoyinothisa ke la, uzonothisa ukuthi since kuwena lo uhambile wayothenga uhambile wayothenga ngithi stove sakho, okay, ngo-250 uzosithenga eShoprite, wafika wakhokha u-250, then wabuyela back ekhaya nestofu, ngithi yabo. So le mali le mawuzobheka kahle, okay, mawuzobheka kahle le mali uzonothisa ukuthi ayibuyeli back kuwena. So ihambile yaya eShoprite, yabo. So ma ihambile yaya eShoprite ngaleyo ndlela leyo kusala isikhala ephaketheni lakho. Sizovumelana. Yes, kunesikhala esisalayo ephaketheni lakho. Cela sihambeke. Right? Since lelo khuzana le ihamba ingabuyi, right? Yilapha uphuwa spring engenelela khona. Therefore, if kwa PS la yila uphuwa spring engenelela khona, right? Okusho ukuthi ngaleyo ndlela leyo if sekunophuwa spring, right, wena
ufuna lesa stofu uyakwazi ukuthi uze la uzo-applya kwa-Pure Spring. Thereafter mawusu-applyile la okusho ukuthi lo ya 250 uzolokhu uza la kwa-Pure Spring. Angithi yabo lo wa 250 wena uzowudepositha la kwa-Pure Spring. Thereafter emva kwalokho if usudeposithile you wait 45 days. Right? Ulinda 45 days. Okay, after 45 days, Pure Spring, after 45 days wakho lo bakwa Pure Spring bazokwenza njani? Bazothatha lo 250 bawulethe laphana eShoprite, kufike kukhokhwe lo 250 lo laphana eShoprite, and then into ezobe isiyenzeka once bakhokha laphana inkampani once yakhokha eShoprite, right? And then into ezobe isiyenzeka laphana eShoprite kune voucher ozoyithola wena ngoba vele usuke ukude, khona i-voucher oyitholayo laphana, right? Shoprite ngenye indlela uzolokhuza Pure Spring the voucher, and then le voucher le after 45 days njalo le voucher lena isiza kuba isiza kuwena, right? And then le voucher le iza kuwe vele wena ifridge ulibonile kuShoprite oseduzane kwakho, ulibonile ifridge eShoprite oseduzane kwakho, angithi correct? Wena ulibonile ifridge lapha, so since oShoprite vele benama branches amaningi, then uPure Spring le mali lena uzoyikhokha directly laphana kuShoprite ngokuthi ekwazi ukuyifaka kwi-gift voucher account. Thereafter wena uzobe usuthola izinombolo ezizokugunyaza ukuthi ukhiphe lelo fridge lakho, and then wena okumele ukwenze lapha kuShoprite oseduzane kwakho ukuthi lapha usubmit, you need to submit your ID, okay, then cell number yakho, amagama akho obvious, name and surname, okay. Right, izinto ezidingakalayo ke lezi yana lapha, right?
So ngaleyo ndlela leyo after wena ususubmithile uzobe usuthola lesi stofu sakho lesi ususithola kulo ya Shoprite. Okay, and then yini ke ezobe silandela lapho na you wait wena lo need to wait again 45 days. Then after 45 days, uzobe usuthola ini uzobe usuthola u250 wakho loya yana. Uzobe usuthola 250 wakho back. So sesingaconclude ukuthi uma usutholele lokhuzana le mali le, therefore wena lo ukwazile ukuthola 250 wathola nestofu, right? Ukwazile ukufumana lezi zinto zo2. So ngaleyo ndlela leyo impilo yakho iya phambili mawusuke ulandele zonke lezi step, right? Ngokusebenzisa ke le formula kade ngiyichaza, ingasebenza ke kwezinye izinto futhi ikakhulu ungakwazi futhi ukuthi let's say mhlambe ufuna ukuthenga, mhlambe ufuna ukufuya imbuzi 2000 wakho wena lo ufuna ukuthenga let's say imbuzi la mhlambe uno 2500, ungakwazi ukuthatha lo 2500 yabo ufake kwaPure Spring. AbakwaPure Spring after 45 days ulinda 45 days. After 45 days uthatha lo 2500 wakho uyiwa kumuntu odayisa lezi imbuzi, uyamazi ama details vele usuke uwasendile. Okay, and then iyakhokhelwa wena okwakho ukuthi uyoyilanda, uzobe usuyoyilanda lapho leyo mbuzi, right? Ngoba usuke sekhokhela. And then okulandelayo ulinda u45 days wena lo ulinda u45 days. AbakwaPure Spring after 45 days usuthola futhi imali yakho 2500. Okay, therefore wena usuzela 2500 plus nembuzi yakho, angithi yabona. Yes, mhlambe ake ngikwenzele futhi isibonelo, ngizosebenzisa futhi lesi structure. Mhlambe ake sithi wena lo ufuna ukuthenga i-cellphone kwaPep Store, mhlambe ifoni yakho i800, and then into ozobe usuyenza wena uzodeposit u800 kwaPure Spring, then ulinda u45 days. After 45 days iyakhokhelwa kwaPep Store, and then kwaPep Store kwaPure Spring usethenga i-voucher ethilini. Mayiseyithengile i-voucher kwithili, then
leyo voucher ka-800 ngoba ifoni u-800 therefore uzothenga i-voucher wena usureceiva i-voucher bese uya ku-Pep oseduzane nawe usulanda ifoni. After that you wait u-45 days. Mawusulinda u-45 days and then usuzofumana ilokhuzana yakho lo 800 wefoni yakho. Angithi yabo usubuyela back kuwena. Shuthe egcineni uzuze u-800 plus phone, right? So lelokhuzana ke ingenzeka kunoma yini, kodwa ke zikhona izinto lezi ezibiza ama-price aphezulu. Sisazoyibheka ukuthi iziphi indlela esosebenzisana ngazo nenkampani ezikhona kanjalo kanjalo, uyabona, right? La advantage of PureSpring, PS, wesibize nge-PS. I-advantage iyodwa. Number 1, amabhizinisi azosustaina, okay, amabhizinisi. Number 2, azokwazi ukuthi ethole more customers. Number 3, kuzoba ukuthi vele supermarket will also get more customers ngoba abantu basuke bazi ukuthi vele balanda amandla. Uyazi ukuthi into makuthiwa into futhi imali yakho nizophinda uyithole futhi, yabona, that is amazing. So ngaleyo ndlela leyo more wabantu abazoba powerful ekuthenini mabe applyile kwa PureSpring bekwazi futhi ukuthi behlomule, right? Okay, cabanga ukuthi ngizoyibamba lapha bakwethu. Ngizozama ukuthi ngiyibambe lapha okwamanje. Makuwukuthi unombuzo ngizocela nje, ngingathokoza uma ungangithinta kule nombolo 067 WhatsApp 1544 533, okay, ori 060 240 74 38. Yeah, so uzokwazi ukuthi usizakale la kakhulu ngokwembuzo. Phinde futhi kube yilaba abasuke befisa ukuthi bakhe, mhlambe usafuna ukuthenga imaterial, ufuna ukuthenga ama-blocks. So ithuba elinjengaleli ithuba elizokwazi futhi ukuthi likwenze ube supported ngokuthi ulandele lelokhuzana lesi structure. So ngaleyo ndlela if wenze kanjalo uzokwazi ukuthi uyibone uthenga imaterial, futhi uma uyithengile imaterial iphinde futhi, let's say mhlawumbe uzothenga, mhlawumbe uzoqala ukuthenga imaterial uzoqala ngo-5000, kuizi ukuthi uPureSpring mawulandelile lemigomo yonke lezi step ukwazi ukuthi usizakale. Leyo 5000 ulokhu uthenga nje uthenga ubuyisele emuva uthenga ubuyisele emuva uthenga, ngithi yabona.
lapho ungaze uqede indlu yakho, ungaze uyiqede, uyathanda ungaze uyiqede completely. Uyabona, ngike ngabenzela isibonelo abanye emagroupini ngithi nje mhlambe let's say ufuna ukuthenga ama-blocks mhlambe uzoqala ngo-3000. Uyabona, let's say wena lo mhlambe ufaka u-3000 kwaPoor Spring, ulinde u-45 days, thereafter uPoor Spring uzobe seya eyokhokhela isite la uzothenga khona ama-blocks, ngoba wena kwaPoor Spring fanele ulethe ama-details ala osuke uzothenga khona ama-blocks. Uyabona, i-account number, contact yabo, and then uPoor Spring uzobe esekhokha lapha on your behalf. Wena uzobe usuthola umyalezo mhlambe ngefoni, usufonela bakwaPoor Spring uthi cha, hamba manje uye lapha yana othenge khona ama-blocks, uyocollecta ama-blocks akho, ukwenze lokho, and then uPoor Spring and then wena usuzolinda u-45 days angithi yabo, mhlambe abe u-3000 angithi noma 2005, mhlambe let's say 3000, usulinda u-45 days. After 45 days uPoor Spring usekunikeza back u-3000 wakho, awusenankinga lapho angithi yabo. Usuthatha futhi lo 3000 usubuyisela back kwaPoor Spring, usulinda u-45 days. After 45 days uPoor Spring ukulandela futhi amanye ama-blocks ngayo leyo mali, then wena usuyothola umyalezo ukuthi usukhokhelwe, usuhamba usuyocollecta ama-blocks, and then usulinda u-45 days. After 45 days usuzokwazi futhi ukuthi ureceive futhi lo 3000 wakho, phinde futhi ngokunjalo. Mhlambe futhi-ke uthola ukuthi usufuna ukungena ngisho e-hardware, so uyanothisa-ke ukuthi kahle kahle amandla akho ukuthi a-powerful kangakanani. So iyona idea-ke lena noma iyona power uPoor Spring eza nayo nokuzosiza abantu. So izoqala lapha eSouth Africa le program, bese isabalala kwamanye amazwe, kodwa hayi njengamanje. Uyabona, yeah. So ngaleyo ndlela leyo, if ukwazile ukuthi wenze kanjalo, easy ukuthi uthole noma yini osuke uyifuna in life. Uyabona, yeah. So into ebalulekile nje, uyabona, wena osuke uze lapho uyamdlula umuntu ohambe directly wayothenga istofu eShoprite, umdlula kakhulu ngoba imali athenge ngayo ngeke isabuya nhlobo. Uyabona, uthengile, kanti wena mawusuke uze ngapho usavile, ngoba ngesikhathi sekuphele u-45 days wathengelwa, uyabuya back futhi lo wa-250 wakho after 45 days. Uyabona, yeah, it's very simple. So ngaleyo ndlela leyo mungathi uyabhekisisa kahle lento, kungase kube phakade uthola ukuthi impilo yakho ilokhu i-right, ayihlehli, ayiyi futhi emuva angithi. Uyabona, yeah. So ngaleyo ndlela leyo ngizothanda ukuthi ngiyibambe lapha njengamanje, ngocela ukuthi ofisa ukungithinta, angakwazi ukuthi angithinte kulezi nombolo lezi engilokhuze lapha. Uyabona, ungangi-WhatsApp uzokwazi ukuthi usizakale. Okwamanje sisasebenzela ekhaya, but ngokuhamba kwesikhathi sizokwazi ukuthi sihlele indawo ezoba i-office, nokuyila sizokwazi khona ukuthi siphumele emphakathini ngoba le program iseyintsha kanjalo. Uyabona, yeah. So sisalindele futhi nabaphathi ukuthi basitshele ukuthi mhlambe i-office loqala nini, kuphi, kanjalo. Ngizothanda nje ukuthi ngibonge, ngiyabonga kakhulu, nibe nosuku oluhle.